Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekutholakale isidumbu sowesilisa sintanta emanzini awumfudlana onqamula phakathi kwendawo yaseVusumuzi kanjalo nendawo yaseThafeni. Indawo lena ke ebudebuduze nesiteshi samaphoyisa esibizwa ukuthi ke iThembisa South sakwa South African Police Service. Lona ke wesilisa angalinganiselwa eminyakeni ongaba ngama-27 kuya eminyakeni engama-30, aged between 27 and 30 years. Isidumbu sakhe sitholakala ke singenamanxeba. Njengalokhu ke abezimo eziphuthumayo nabo babiziwe endaweni yesigameko. Uma befika bamemezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko. Lokhu ke sekushaqisa amalungu omphakathi amaningi. Kanti amaphoyisa esiteshini samaphoyisa eThembisa South abiziwe ke endaweni yesigameko azobe sephenya ngalolu daba. Kanti ke uma ngabe kunomndeni, ihlobo noma ke abangane abanomuntu abangambona ukuthi kungakuphi ongowesilisa ongalenganiselwa eminyakeni ewu-27 kuya ngo-30 ogqoke ijacket emnyama, ijini emnyama kanjalo ke namateki angathi kanobu cream white awe brand ke singathi ke iNike, bangahambela ke isiteshi samaphoyisa eThembisa South becele ke abaseshi ukuze ke belekeleleke ekuthenini ke bekwazi ukukhonjwa ke hleze ke bekwazi ukuya mhlambe nasemakhazeni eJimistini ukuze ke besho ukuthi mhlambe bayamazini lona osethule. Akwazi wambhajika nje ukuthi ke ngabe kwenzekeni njengalokhu ke etholakala engenawo amanxeba. Udaba ke lo loqhubekayo uma ngabe kuneminye imininingwane esiyitholayo sokwazi ukuthi sibuye kuwena sikwazise. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe uAsisipho Figlen ebamsene nomnumzana uJay Hlatshwayo. Kanti ke umbiko lona esiuqopha emhosheni onqamula phakathi kwendawo yaseVusumuzi kanjalo naseThafeni khona lapha eThembisa.